Yazi Oluhle ngaba nephutha kwasekuqaleni futhi ngingakazisi mfethu ukuthi ngizwa kanjani ngawe mfethu. Hawu, kahleni uphupho bakithi Ndukahle. Usho ukuthi awazise mina ngentombi yami zokhozi nje sonke isigodi siyazi. Ah, angikwazi mina lokho. Uhlala phana wedwa la ungazi khona uqamba nje manje. Hawu. Ntombi yami zona-ke mina-ke. No Oluhle mfethu, yabo kungiphatha kabi mfethu nawe ukuthi mfethu awuvukelwe inhliziyo mfethu lena ekuthanda ngempela yabo. Mina mfethu ngiyakuthanda. Uyangithanda kumzo. Hawu ma. Jesus. Uyangithanda la mfana loya. Wena yini vele usazothi uyadlala ngithi? Cha angidlali mina ngiserious yabo, ngimisele ngayo futhi nginey'fiso ezinhle. Awu kahleni bo, babe uzoyimisela manje uba sengiyintombi ngithandana nomzona-ke mina-ke ngiyintombi yami zo-ke mina. Hawu mfethu awungaze unganaka nje ngisho esikoleni njalo ngihlale ngikubingela njalo ngihlale ngikubuka. Kahle Nduwenhle, why ungaqaleli okwakho cause ngiyakutshela ngiyintombi yami zo. Mina ngiyakuthanda Oluhle mfethu, sekukaningi ngizama ukuvezela lokho bese kuba ukuthi-ke mhlawumbe no. Uyabona nje Nkosi yami uma ungafuni le nto le izibe nzima mhlawumbe ngize ngiyithole sengitshela umzo kuyokusiza ukuthi uvele uhambe. Cause ngiyakutshela ngiyintombi yami zo, yabona nje ayikho into ongithanda njengomzo, ngiyintombi yami zo, ngithandana nomzo. Kuyokusiza ushaye ishopha sakho vele uhambe. Ngeke ngiyimele. Yabo lo usufuna ukuqala manje. Angikho right. Mzala phela sengibona ungigcina ngamakholi ndoda bekade ngijola lapha kule ngane engitshelile ngathi ngisaya kuyo la idekeni. Le mfethu hey ithintwa yimina gazi lami mfethu yimina mfethu. Hey. Ah we mzala mfethu kunodaba oluncane nje mfethu. Engifisa mfethu ukuthi silikhulume mfethu kahle nginesicelo mfethu amadoda mfethu. Ya. Isicelo mfethu engisicelayo lapha mfethu. Khuluma mzala khuluma. Njengomuntu khuluma, othanda mzala. izintombi mfethu ezikuthandayo mfethu intombi yabo mfethu. Ya. Yonke igcwala ngawe usawona mfethu yabo. Sure. So mfethu ngiyacela gazi lami nami ungihlehlele mfethu. Kunenye mfethu iy'ntokazi zakho othandana nazo mfethu. Manje mina ngithandela ukuthi mfethu ngithandela nje kahle kahle ukwenza into ephilayo ngayo ney'fiso ezinhle ngayo mfethu. Manje ngiyacela nje mfethu ukuthi ungihlehlele ngoba ngiyabona vele ukuthi untombi ziyalenga gazi lami. Kahle wena, yiphi le ngane le? Hhayi le ngane kuthiwa u-Oluhle. U-Oluhle. Uyamthanda? Mfethu ngiyamthanda. Serious ngaye. Serious ngayo mfethu, ney'ndlela ezinhle ngayo. Mthathe. Hawu. Mthathe hawu. Serious mthathe unikwa yini igunya ngithi ukhuluma iqiniso, ukhuluma into ephila kuwe esuka ngaphakathi. Hawu. Uma uzizwa kanjalo ukuthi uyamfisa uyamthanda. Mina mfethu ngisayidlalela ngisayidlela ama-grade A's. Ungayinaki indaba yami, yabo. Hawu. Mina ngincoma nje isibindi sakho mngani wami sokuthi uphumele obala uma ngabe intombi uyithanda. Ubonise ukuthi uyayithanda futhi uyimisele ngayo. Yilokho engikuthandayo. Ngena la, ngena la. Hawu. Ithathe intombi. Hawu. Hawu. Khona okunye ukhala ngakho? Hey, cha ngiyabonga ukuthi lento angiyikholwa ke lento. Hayi. Le phela mhlawumbe kuzoqala mhlawumbe kube ney'nkinga. Lutho lutho lutho. Mina mfethu nje yabo ngisayidlela ubusha bami, ngisayidlela impilo mfethu. Isikhathi nje sokuthi kunomuntu okuthiwa ngiserious ngaye ayilutho mfethu. Ehhe. Sesekuseni lapha kimi. Hayi no, mfethu lento angiyikholwa mfethu. Bengicela mhlawumbe nawe uyitsheleke mfethu ke. Uyitsheleke naye yazi phela ukuthi ke yabo angazi ukuthi mina. Oh, ufuna simfonele? Cha, bo hayi mfethu. Hayi ubala phela lo. Ubala lo. Ubala phela lo. Hawu. Ngenze kanje. Ey, yabo iziningi phela ey. Ha. Oh, nazi. Sorry, loudspeaker. Hello. Ya Oluhle kunjani? Ngiyaphila. Ya angithi uyabona umzolo okhuluma naye. Hawu ngiyakuzwa. Lalela ke yazi kunento engifuna ukutshela yona. Yini-ke le ngaka? Ngicela ungisiza mfethu la. Ungenzele ifavor yabo. Ngicela umqomo uNdukenhle yes. uNdukenhle. Ya. Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Serious, serious ngicela ungiqomele uNdukenhle mfethu. Uyakuthanda le mfana and u serious kakhulu ngawe. Cha no, yabo uma kuyikuthi mhlawumbe abantu abade bekhuluma lokho ukuthi mhlawumbe ngitshelwa noNdukenhle okanye uyena osho lokho-ke nje ngicela wazi banamanga. uNdukenhle nje ongisukelile nje mina weza kumina. Angijoli naye uma kuthi mhlawumbe ujesu ngijola naye. No, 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 relax. uNdukenhle yabo ngoba ebeza kuwe ingoba vele userious ngawe. Uphinde weza kimi futhi wazocela kimi serious ngawe. So ngicela umqome mina mfethu bengingekho vele serious ngawe yabo. Bengidlalela nje isikhathi nje mfethu. Isikhathi nje mfethu akunaso kahle kahle yabo lokho. Hayi no, cha ke kukuphi ngempela ngicela sihlangane at least sikhulume kungcono. La ngikhona ngibhizi kabi, angitholakali, nanesidingo nje sokuthi sikhulume ngakho lokho asikho kahle kahle. Yenza nje lokho engitshela khona ukuthi qoma umfana. Hawu Mzo, usho ukuthi sonke lesikhathi ubudlala ngami. Ya mfethu, sorry, kodwa nje ngicela umqome. Bye bye.